Bathi uKhumalo uMntungwa uMbulazi uMzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi enesiZulu. Bacelela uxolo umkhulu baba. Yebo, bahlanganisa abantu abamnyama nabamhlophe sibe abantu sonke. Oh. Njengoba sonke siloku sinegazi elifanayo. Hayi kodwa umkhulu bakho mfana bekufanele ugqilazele bona kancane kubamba icala. Awuguqa mfana, guqa uguqe pha, guqa. Abagqilaza ngempela manje. Manje mfana umkhulu bakho ubheke uphethe induku umfana madoda. Wayithathaphi induku mfana? Ngalezo umkhulu dlala. Wena kuwusha, usha. Yebo. Engamazi ushaya lona oyihokusapha eThekwini. Eh. Ebeshaya ifama phela ushaya. Eshaya kanye nesibhamu yasala. Hayi kashaya ngiyadubula futhi. Akubabona umfana. Nabafana babona umfana futhi ngiyabazi. Manje mfana ena obaba mkhulu bakho ngobaba behlupho umkhulu bethu nje nokhokho bami. Ekathi ngihlupha wakho. Ngithi manje wena fune ukuthi mawufuna le event yakho ibe impumelelo. Yeah. Manje kufanele ukuchaze ngasenkantolo enkulu ukuthi uzobaxolisela okhokho bakho nomkhulu. Hayi ngizoxolisa njengomlungu wakhona. Hayi ngisaxolisa kakhulu malume. Hayi ngeke kuphinde kwenzeke ngiyakuthembisa kodwa lokho. Kwenzeka thana wena uyabaxolisela abakwenzayo bese wena ngukunikeza isibusiso beqhubeka umsebenzi ukuze ukwazi ukuphatha nenduku ngokusemthethweni ngoba amakhehla ekhaya akubona uphethe induku ufake iy'phandla. Yeah. Bathi omkhulu bakho babe bashayele emapulazini kudala. Yebo malume. Aha. Hayi. Behlukumeze omkhulu bakho. Nami ngizocela uxolo. Bebeshayisa olayini, beshaya ulayini bodwa. Nabantu bakithi beshaya ulayini bodwa. Namhlanje nilala nochronic nobabili. Angifuni ube ngimgqilaze mbijana. Ah ungaqali ukugqilaze bona malume mina ngizocela uxolo mina. Manje wakuthi ungane phela ucela uxolo ngomlomo wena mfana. Yeah. Manje yini wena ocela ngoxolo noma ufuna ukuqala ushanyele igceke noma ufuna ukwelusa nochronic noma mhlawumbe Hawu ngizoyenza noma yini malume. usho kanje? Wena uzobe. No. No. Kunelokungakune ibhathanathi kodwa ngale ngaphesheya sebeyivunile nobhontshisi. Kuyofanele ngithole uchronic. Oh, uchronic. Awuthi uchronic. Awubheke ufike emfana ithoyilethi isanda kuphela nje unentaba. Unentaba. Kodwa kufanele ukhiphe iy'nkomo ekuseni. Umqala abantu Oh, mana uyamazi uyamazi uchronic. Yebo ngiyamazi malume. Xawula nani? Ngoba naye wenza Yeah. Bingelelana nani baba? Yebo malume unjani? Ngiyaphila. Hawu ngihlala eThekwini eHillcrest. Yebo. Yebo malume. Ngitshela uNkulu ngizofuna usizo. Yebo malume. Ngoba kuzwa izwi lami linciphile ngapha amapapa wasekho Yeah. ngapha akho. Hawu uzongisiza. Ngizothi namasenti la ukuthi ngihambe kusasa nesibhedlela. Angikusizi. Kangisizi uNkulu. Yebo. Ngikade umuzi wakho ngale amahhashi ney'mbuzi ney'nkomo. Manje ke mana wo ma. Uzophuma la ekuseni. Uzophuma la ekuseni angithi wena. Nizophuma la ekuseni. Nifike nifike niqale nikhiphe imbuzi na ekuseni. Emini fanele uyofanele nikhiphe wo ma, wo ma funa ukukhuluma mina kuqala. Kofanele ukuthi nikhiphe inkomo ekuseni. Nalo mlungu, mehle ma. Bese kuthi ntambama nibuye nizokhipha imbuzi. Wena uzolusa imbuzi namathole. Manje bese ke leya event yakho ke isizohamba kahle wena. Hawu hayi. Ngoba bengizomenzisa inhlambuluko ngoba naye ungamenzisa inhlambuluko ngoba la ekhaya mina nginabantu abadala akufuneki ukuthi ngifike ngisize umlungu la ekhaya ekubeni omkhulu beni babexhaphaza omkhulu bami engibabiza emsamo omkhulu uma ngiphahla ngigqilaza ngomkhulu phela mina ngigqilaza ngesigubhu nangumuntu ngiyaphahla mina uma ngeke ngakuphahlela ngisuphethe umuntu ongakanani umuntu wakho uyaphupha okunye kubuka nje labo Facebook ufuna ukutrend manje ngikushaya ngovoicemail lokhu kugqilaze njalo ngihamba ngutouchline njengomthinto eligazi kodwa-ke na-chronic Yebo. le mfana wadada lo wena wena dlala uzobagada lapho. Ngoba nathi sesiyashintshana ngithi nani nani iqala nani isigaba isigaba wena uzobagada lapho. Awuzukwelusa uzobagada lapho. Bese wena-ke i-event izophumelela-ke ngithi nani. Hayi yebo siyakuzwa. Ayikho nkinga ngibonge kakhulu-ke. Ngibonge kakhulu-ke lento engiyenza uyayenziwa ngomkhulu bethu. Manje ngithi no iyazenzakalela bafana automatically ngesilungu ngoba sekuyisikhathi. Isikhathi manje. Cha ngibonge kakhulu namehle mamba nawe chronic nawe dlala. Cha ngibonge kakhulu mina futhi ngingasho ukuthi ngixhaphaza abelungu bahlala thina abantu siqwabele. Isikhathi. Uyabonga uProfessor Chris Hleke sukuma. Uyabonga uProfessor Chris Konde sukuma. Sukuma ayi chronic. Uzophila khona ngizokunikeza imali. Yebo. Kusasa ayikho inkinga hlukile indoda lena wena umhloniphe enkumeni. And hey mayigoloza ungitshela. We. Hey mayigoloza ungitshela. Hayi bafowethu ngibonge.